Ngithanda ukubingelela uDr. Reverend Mlotshwa kanye nomama uMlotshwa ne-leadership yonke la ekhaya egameni lenkosi. Ngibingelele obaba nomama, ngibingelele i-worship Sunday school egameni elihle lenkosi uJesu. Thatha ithuba ngibingelele abaneda eManlanga, abaneda eManlanga, ngibingelele-ke nomfundisi uMzungulu. Siyabonga bazalwane ngokuthola leli thuba lokuthi-ke ngithole ithuba lokushumayela la ekhaya egameni lenkosi. Ubaba uMlotshwa-ke meyile eGoli engajahile kanganani kule Sunday uyadlula lapha ekhaya azoshumayela. Ngikhulumile sazibona esingangila ngathi kunentshumayelo ayishumayela unyaka uqala lo ophelile, waze waphela unyaka ikhona enhliziyweni zabo ukubonga uNkulunkulu. Ngoba thina sinesifo sokungabongi, sinesifo sokukhohlwa, kodwa kwafika kwasikhumbuza babehlali bese nempilo zabo zashintsha, wabona ukuthi bakhona bezwile ziyashintsha impilo zabo, ngoba indaba isekubonakele ukuthi umuntu uzwile ngoba eshintshile. Kodwa umuntu uma ezothi uzwile engashintshanga, ayitiri, ayimaki, ayishumi, ayibereki, ayidiri kanjalo. Siyabonga-ke abangakazi-ke mhlambe kade bakhona kade abaqala ukungibona namhlanje abekho. Ungaphathisa nje mawuqala ukungibona ngizozisho ukuthi ngubani. Ngiyathokoza ukunibona ngwakamsheni Sibongo ekhaya la eDanawosi e-Anville esitobhini kaMtakane. Kodwa-ke sengaba seGoli eDesley la ngikhona ngiphethe-ke ibandla nje babeseshilo, kodwa umsebenzi kula ngibizelana kakhulu ukufundisa iBible School. Angizuba-ke mude, angizube mude, ngixoliseke ukuthi-ke ngibathulise besa-worship kwezwakala. Ngumuntu-ke very sensitive esikhathini, very sensitive esikhathini. Ngoba kuba nzima ukushumayela emakhanda abantu bengasekho. Manje-ke ngincama ukuthi-ke kudleke isikhathi noma isinye kodwa izwi litholakala. Kunomkhuba owenzakalayo ngisemngcwabeni izolo kaMama Hadebe. Kunezinto engathi ziyenzeke eziningi emngcwabeni kodwa bayenzanga ngibatshelile ngathi angiyifuni leyo. Abantu bayahlala kuthiwa isikhathi kophunywa ngo-12, bahlalele batamuza amakhorasi, baqede lapho bajike kube laba abakhulumayo bakhulume, bakhulume bashumayele benze yonke into, kodwa kuthiwa bazokhuluma njengalo muntu, bakhulume kodwa mase kusele isikhathi esincane bese beza bethi hhayi sesikhathi esihambile sesikhulumile ne-undertaker ukuthi sinikeze another 30 minutes. Into egcwele nje yonke indawo sizama ukuyikhuza-ke thina njengabefundisi abadala ukuthi ayihambi kanjalo. Ucela kulaba nemoshadi bathi bavumile ngoba akukho umngcwabo abazowuthatha emva kwaloko laba abeze amatekisi aseqashwa namabhasi awatshelwanga wona isikhathi ukuthi sokune-extension funa basuke labaye kweyindawo, yabona, so akusezi kahle. Uma labantu benomngcwabo ngelinye ilanga olandela lo sebala kulona senibafaka enkingeni, bazothi ngaliwavuma kulo yalo seyala kulo. Ngiyabonga bazalwane, singene ezwini lenkosi. Sizofunda lapha encwadini kaNehemiya. Ningamangaleli pulpit liso la elabantu abade. Manje ngizama ukulimisa lithi so, ngakho ngibeka ibhodlela ukuze libheke lithi so. Sesivulile incwadi kaNehemiya chapter 4 verse 1 to 4. No, 1 to 3. Ngiyabonga. Sesivulile sonke. Bakhona basavula ne.
Okay, Nehemiah, uNehemiah umngani ka-Ezra, basondelene just no-Ezra, ngithole eduze kwa-Ezra. Okay, kepha kwathi lapho uSanibhalati esezwile ukuthi sabe siluvusa ugange, wathukuthela, wavutha ulaka, wakolodela abaJuda, wakhuluma phambi kwabafowabo nempi yaseSamariya wathi, benzani laba baJuda abangenamandla na? Bayekwe bebodwa na? Bahlabe yini? Bakuqede ngosuku na? Bavuse amatshe emfuhlumfuhlwini yamabibi lokhu eshisiwe na? uTobiya waka-Amoni wayengakuye wathi, yebo, nalokhu abawakhayo uma kukhuphuka impungushe iyakulubhidliza ugangwe lamatshe. Sibonga izwi lakho linguwe wena ukula uhlukaniseke nalo. Khuleka egameni likaJesu ligcobe amandla akuNkulunkulu engcwele balifike enhliziyweni zethu lifike lihlale lakhe lisithele lithele egameni likaJesu. Amen. Indaba engizokhuluma ngayo, ngizokhuluma ngesisihloko esithi ungakhi phezu kwamabibi. Ungakhi phezu kwamabibi. Amabibi niyawazi? Rubble. Yezwakala. Elinye igama elibabasho yini? Ya imfuhlumfuhlu noma imfuhluza. Ungakhi phezu kwayo. Ngoba yonke into yakha phezu kwayo ngeke ihlale. Empilweni ke esiphilayo kunama-challenges amaningi. Ayikho into ebuhlungu ukuthi uyaphila kodwa impilo yakho ayinayo inqubekela phambili. Uzama ngawo wonke amandla kodwa kube ngathi impilo yakho i-stagnant. Awuyi phambili, uzibona ukuthi akungcono ngiyeke ngoba sengizame ngawo wonke amandla ukuthi ngizame ukuthi impilo yami ibe ne-progression kodwa akwenzeki lokho, imile nje ndawonye. Uyathandaza ngapha, uziludla ngapha, ngikhuluma nomuntu osindisiweyo. Uma ungasindisiwe kukhunyiwe, uma ungasindisiwe ufuna uqale ngokusindiswa kuqala, uzoqala ukwakha. Ngoba uJesu encwadini kaMateyu chapter 7 eseyophela kunamagama akhulumayo, ukhuluma mayesehla nje nayo, ukhuluma ngabakhi uthi ukhona owakha indlu phezu kwani kwedwala kwakhona yakhe esihlabathini. Usiyaqatshala ukuthi lo wakhe esihlabathini wayakha indlu yahlala, nalo wakhe yakhe yahlala. Lithi zafika izimvula zashalenja zombili, bese le yesihlabathi yawa, ukuwa kwayo kwaba kukhulu kakhulu, kodwa le esedwaleni yama yaqina ayizange inyakazeke. Bethi-ke kanjalo owakha phezu kwalamazwi engiwakhulumile, ilamazwi ayekhuluma etshubeni yasentabeni chapter 5 chapter 7. Uthi-ke bonke owakha kulamazwi engiwakhulumile uyofana nomuntu owakha kuphi? Phezu kwedwala. Ngakho-ke ma ungasindisiwe ungenaJesu empilweni yakho, ma ngiqeda le ntshumayelo khona ithuba uzofuna uthatha uJesu ube le nto engizokhuluma ngazo ikusebenzele. Ngizwakala. Uzothola nawe ukuthi inkinga ikuphi kezwalo. Kodwa-ke laba engikhuluma nabo ilaba abanjani? Abasindisiwe. Kodwa impilo yabo ayiqhubeki, i-stagnant. Sebekwenze konke okuthiwa kwenziwe. Ngizwakala. Bafundisa, bazama, bayiphila impilo engcwele. Nonembezo wabo uyasho ukuthi abasoleki. Baphinde futhi bayathandaza. Abaqede ekuthandazeni bayanikela. Bazikhipha iy'shumi. Ngoba uma ungakhipha okweshumi uyisela, ngeke uzuphumelele empilweni. Ngeke kanjani? Ngeke uphumelele ngoba udla imali ongeyona yakhe kaNkulunkulu. Ufana laba abathatha imali yokweshumi bawenza bathi bapha abampofu, ugcwele lo moya. Hayi, thatha le mali yokweshumi ngipha abampofu ngayo, mina ngiyilethe esontweni kodwa ngipha ulithathaphi ivesi elisho njalo? Yiqiniso ukuthi abampofu baphe kodwa emalini yakho kuyi-90%, not kule 10%. Lisho straight lithi ayiye endlini yenkosi kaNkulunkulu. Bese liyasho futhi ukuthi ibe ukudla kwabani? Kwabapristi. Uthi ngeke babe nesabelo. Uthi isabelo sabo siyimi. Konke okungcwelisiweyo ongabe kuyake, ayikho itrain yaNkulunkulu imusa izinto kuyena.
Uthi ke konke ongabe kuza kimi ngikunikeza laba babe uyisisu sami, babe into mazinyo ami badle benze konke ngifuna ukukunikela okweshumi ngokwami kungcwele kunikela bona-ke bese bekhuluma izwi phezulweni lokubusisa. Ngakho uma uzwela ukuthi ufuna ukunikela bezwakala, thatha kweyakho kule 90% esele uyonikela ngayo abampofu. Into e-right kakhulu futhi leyo. Into eletha isibusiso kumuntu yizo lezo zinto, ukhuphe kweshumi, ukunikelela abampofu, ukunikelela iy'ntandane ngemali yakho. Fana nento evamise ukwenzeka uma ngangeni khona, fanele enzeke kuthiwa kwenzela umfundisi i-appreciation. Abantu bamnikeze i-4,000 umfundisi i-appreciation. Kanti umthetho wakho uthola 4,000 okweshumi. Utshela engqondweni yakhe mayibona ukuthi cha, i-appreciate ukuthi uzothi masihlanzwe imali phelile ngizothola malini i-8,000. Athola ukuthi iy'nkuzi mangalezi bathathe kuleyo kweshumi bafaka ngapha. Uma esebheka laphana usathola yona leyo mali. Wena ungajabula ungenze njani uma ufika efemini usebenza? Because anithatha amabhonasi niwathathe ujabule ukuthi cha ngitholile ibhonasi 4,000. Ithi mayiphela inyanga laphana uthola envelope empty. Ilokuthi nesikwenzayo umuntu athi uNkulunkulu uzo-understand ukusela lobo. Yini? Ngithi mina kungcono ungayikhiphi i-appreciation ngezwakala. Kodwa wenze njani? Khipha lo kufanele uyikhiphe yokweshumi oba kuyona eyakho. I-appreciation iphuma kuwe unikela ngayo. Ungenze sika-Ananiya, wafa u-Ananiya wegila lomkhuba. Afuna ukuthatha udumo, ebona udumo latholwa uBarnabas ukuthatha amaplaza wadayisa, athathe imali ayinikele kubapostoli. Wathi asenze njalo bavumelane nonkosikazi. Uma isibuya imali athi no, asivele sithathe lencane simukise sibakhohlise, kodwa udumo lolu thola uBarnabas sizolithola nathi. Balithola udumo lwahambelana nokufa, bafa. Uma ufuna ukwazi ukuthi umuntu ozama ukukhohlisa uNkulunkulu uyafa, hamba ubuza u-Ananiya noSafira bazofika bakutshela. Hhayi-ke bengidlula nje lapho basabami. Sekusho ukuthi ukwenza konke, uyathandaza, uzila ukudla, uyanikela, ukwenza yonke, kodwa impilo yakhe kanjani ayiqhubeki. Kunezinto-ke uzuzibuze khona bathi usuthi ngangadaleli ukuthi ngisindiswe. Omunye yathi uyabona lesikhathi ngingakasindiswa izinto zami zazihamba kahle, ngangasistrugglisi kangaka. Akhohlwe ukuthi uJesu uthi the moment usindiswa la kuqala khona ube i-target number 1 kaSathane. Wenza zonke izinto ukuthi akususe lapho akuphindisele emuva bese yaqeda ngawo. Ngoba uSathane into ayaziyo, uma ufuna ukumthuthela uSathane, ufuna umtshela ukuthi yabona uSathane ungakwenza konke okwenza, kodwa ufuna ukukhumbula into eyi-1. Isigcino sakho ukuthi sikuphi nesigcino sami sikuphi. Isigcino sami umntwana kaNkulunkulu sithi siseJerusalema elisha. Jerusalema esakho lithi sikuphi? Sisechibini lomlilo. La khona isilo, phika uKristu kanye nomprofeti silapho nawo wonke amaphikankani. Ukwatabi uSathane momjobo uyazi lokho ukuthi-ke into ayogcina khona. Sizana uyakuyeka utholeka izinto. Uthi ungathola bese ethi ngizombulala ngalento ayifuna kakhulu. Akunikeze imali-ke bese uyantshontsha-ke, ukunikeza imali ntshontsho weshumi wenza yonke ungasafuni ukuya esontweni ulibale indlu yakhe uklini. Hawu useqedile ngawo uSathane, sekususile uNkulunkulu. Ngizobeka kunezinto-ke eziyi-2 ezenza-ke izimpilo zethu zingaqhubeki ukuya phambili, zibe nezihibe. Sizwana bazalwane, usukwenza esokuqala is unrepented sin, isono. Yini bazalwane? Ongaphendukile kuso. Ngizwakala. Isono ongaphendukile kuso. Ngoba ungaphenduki wenze isono, lokho kuyazivala izibusiso uNkulunkulu. Kuyazithiya izinto zakho zingahambi kahle. Kodwa uma usindisiwe wona wawela esonweni. Lithi iBhayibheli iphenduka masifunde encwadini 1 John chapter 1 I think it's verse 7 and 9. Lithi uma sithi asinasono simenza sinamanga, simenzela umqambe manga. Lithi kodwa uma sizivuma, ngizwakala, sizivuma uthembekile yena ukusithethelela, asihlanze konke ukungcola, sihlanze nanonembeza wethu.
ngamagama endleleni la kunani kunedasi esiyitholayo. Kodwa kufuna wenze njengabafana baselokishini, ngiyababona la basey'koleni bahamba edastini mase bezongena la esikoleni bathathe idasi, i-yellow dasi, bashaye isicathulo sabo sicwebezele so. Nawe kufuna wenze njalo, uhlale njalo enjani, ubheka ukuthi akukho la ungahambanga khona kahle na, uyezwakala, uzilungise, uvume ukuthi wonile. Sobona-ke naba abenza leyo nto, sithole lapha kuJoshua Joshua chapter 6 evesini ka-17 to 19. UJoshua la ma ufunda incwadi kaJoshua yonke, uNkulunkulu wamgcoba uJoshua, atshela uMoses akagcoba uJoshua uzawafaka eKhanani. And then lithi iBhayibheli wayekhuluma kubantu bezwa, wambiza wambeka. Base bethi abantu, no, siyezwa ukuthi impela uNkulunkulu umbekile bani uJoshua. Kodwa uJoshua sokumlalela kuphela uma ngabe sibona ukuthi uNkulunkulu uhamba naye njengoba ehamba noMoses. Manje umbeka nje uMoses uyahamba uyofa nenduku yakhe entabeni. uJoshua akaphethe lutho. Bathi-ke kusho ukuthi awekho amandla uMoses hambe namandla. Bathi kodwa uma singabona amandla ekhona-ke sizomlalela. Lithi kanti uNkulunkulu uyezwa. Wasethi uNkulunkulu, Joshua, ngizokuphakamisa namhlanje emehlweni labantu emva kwesikhathi lana izulu lana kwagcwala umfula iJordani lagcwala ladle indwana. Wasethi uNkulunkulu, Joshua, namhlanje ngizokuphakamisa emehlweni labantu baze bazi ukuthi njengoba nganginoMoses nawe. Wasethi mina nginikezanga ngikunikeze izwi, thina we are a generation of a word, believer izwi. Asidonsa ama-miracles and signs, bezwakala, kodwa singabantu bezwi, sima ezweni. Bathi uJesu manje ngabafundi bami isibili noma kuphi ezweni. Lithi-ke iBhayibheli wathi wathatha umphongolo uhambe phambili uphathe abapristi bahambe wona amanzi azoqhela. Uma befike esenta bafike bame bawele bonke abantu. Ngempela babona abantu uJoshua bangena, wathatha umphongolo ubeka lapha bahamba abantu. Amandla kuphi? Asezweni ukulalela. Bathe behambele ngena abapristi bethi amanzi aqala ukuqhela. Bathe befika phakathi nendawo amanzi avele udonga ngapha nangapha, bahamba abantu bawela basala bona. Mase beqedile abantu sebewele bonke bathatha amatshe la babeka bayisivivana phezulu as a memorial ukuthi wathi uNkulunkulu abawabeke ukuze abantu babebuza ukuthi awandla manje. Bathi amatshe akhomba ukuthi uNkulunkulu wasiwelisa iJordani ligcwele, athathwa esenta yeJordani ekujuleni kwabo, ezwakala. Baqeda-ke bawela lokho. Okwesibili bawelela phambi kweJerikho. Jerikho leli kuthiwa ama-walls akhona ayengaphezu kwalendlu, ungayihlanganisa kabili lendlu noma kathathu. Ngoba kuthiwa kwangahamba iy'moto eziwu-7. Bona i-highway enama-line awu-7, ama-lane. Kuthiwa-ke iyayinjalo iJerikho le. Iqinile ngendlela emangasakayo. Bathi bephuma nje babhekana nayo. Kuthiwa bayodla izwa ngithi. Manje bokuqala babhekana nesitha nomuzo oqineke ngendlela emangasakayo. iBhayibheli lithi wathi uJoshua meyuhlola umuzi wahlangana nesikhulu sasezulwini, umuntu egqoke ngisosha enze yonke egqoke njengesosha. Wambuza uJoshua ukuthi ungakithi noma ungakubona. Wathi hayi cha, mina ngiyini ngiyisosha, sikhulu esiqhamuka ezulwini, ngingakuwena. Kodwa khumula yini isicathulo sakho ngoba kule ndawo kuyona ingcwele. Lokho-ke ma ungena ngale kuyilokhu bawuzongena kuChristopher Mshengu uYouTube, ukhona la ukuthi ikhuluma kakhulu ngoba ngikhuluma kubefundisi ukuthi nikela iministry yakho kubani? uNkulunkulu. Ithi-ke ngiyachaza kakhulu la, ithi wabe sesikhumula-ke isicathulo. Ukukhuluma isicathulo kusho ukuthi ukhipha ilungelo lakho lokuhlenga ulinikeza komunye, ngizwakala. Then-ke uma ufuna ukwazi lo ngangena encwadini kaRuth ukuthi uBoaz wadinga ukuthi ahlenge unkosikazi wakhe uRuth nani, kodwa wadinga akuhlenge bonke. He was not yena inhloko yokuhlenga, he was in line ngoba ilungelo lalele nkosana. Inkosana yahluleka yasithi cha, lithatheke ilungelo. Walithatha-ke, une-procedure-ke yenze, walithatha-ke ilungelo ayihlenga-ke ngoba kwahlenga umuntu wesifazane kuhlenga indaba yokuhlenga bese kuhlengwa nesigqila. Manje uthi la uNkulunkulu, Joshua isikhulu lesi khumula isicathulo ngoba le ndawo yona injani ingcwele. Ngamagama
nikela ilungelo lakho lokunqoba lonke njengoba uMoses eshilo noNkulunkulu eshilo. Kodwa yimi wena uzolalela mina lelo gunja lelizwe lonke leli engena kulo nizolinqoba ngoba ninjani sinilandela mina. Anizosebenzisa amandla enu, ngizosebenzisa amandla ami ngoba mina yimi enjani esenginelungelo lokulidla. Mayifunda yonke incwadi-ke nawo wonke amazwe izitha ababelwa nazo babezwa uNkulunkulu bamasebenzisa indlela eyi-one. Nathi laba bahlaseleni so, athi laba bahlaseleni so, laba bahlaseleni so, bakwazi ukunqoba. Manje uma befika la lesikhulu sisho njalo, sesiyamtshela ukuthi Joshua nali-ke plan lokunqoba le, ungakhathazeki, lokunqoba la lizorawunda la iJericho leli nizorawunda 7 times ngonyawo ngithatha ngokurawunda ka7 bese nishawutha kakhulu. Lesikhathi nirawunda ngaphumi nelilodwa izwi emlonyeni wenu. Kodwa uma senifika kulo ka7 la nizoqala khona ukukhuluma kakhulu, shawuthe kakhulu nibese igama likaNkulunkulu zizowa izindonga. Uma seziwile nibulale yonke into ekhona ngasali neyodwa. Mangasali neyodwa kodwa niseve izinto eziyithu. Niseve uRahabi isifebe ngoba uyena owenzenjani owasiza izinceku ezazi zohlola izwi inhloli wazifihla. Wacela-ke ini ukuthi benze isivumelwane naye ukuthi uma bezobulala umuzi ngeke bambulale. Isivumelwano uNkulunkulu uyahlonipha. Wathi-ke nikwenze lokho-ke, bezwakala. Wasethi okwesibili, ningalithinti isiliva, ningalithinti igolide, ningalithinti into zethusi. Lezo zihlukanisela uJehova zikaJehova. Zifana nokweshumi kwabantu kaJehova. Wathi kuleli njengoba nizola wonke lamazwe konke isiliva negolide nani enokuthola lapho kwenu. Kodwa lokho isiliva negolide leli enizokuthola lapho kungokwami, ningathathi next yakho. Abayezwa yena abantu. Hhayi-ke bahamba-ke barawunda bengakhulumi ngoba ukukhuluma kuyaliphunzisa izwi likaNkulunkulu. Abangakwazi ukuphunza-ke igama lesingisi bathi miscarriage, bezwakala. Ile ndaba uJohane mesetsheliwe njalo uZakhariya ubaba kaJohane uMbhaphathizi ebona ingilosi esethempelini lithi wenzani, yamtshela ukuthi umkakho uzothola umntwana u-Elizabeth. Wakungabaza lokho. Wasethi ngoba ungabazile uzophuma nokungabaza bese leli zwi elikhulunyiwe kuwena bese linjani unkosikazi wakhe abambe achithe ngakho awuzukhuluma uzoba isimungulu. Lithi waphuma wathi uyakhuluma wathola asababonda akukho into eyenzekile ngoba akasakho. Waqala ukukhuluma mhla beletha isileyidi-ke lesezelo uJohane wabhala igama ukuthi ubani wathi amkhamba uJohane. Impela wabhala isileyidini ukuthi uJohane waqala ukukhuluma. Yonke into oyifisayo empilweni yakho emi ezwini lenkosi ungathi usikhona bese usuyichitha ngezwi. Mina ngadalela ukuhlupheka, mina ngiyahlupheka, mina ngiyaswela, bezwakala. Uthi lo muntu uyeswela ngoba unempuphu nayo yonke into nje mhlawumbe inyama akanayo ngalelo langa. Thina esakhula sidla iklabishi lingeyona iveji, sidla ithanga lingelona iveji, sidla amazambane nje, isishebe esikhulu kabi leso. Khona bavele bakwate kabi ukuthi abuna ngiyahlupheka, ngiyakho angidli 7 colors. Athi kungcono ukufa. And uzofa ngempela uyazi ukufa sizokungcwaba ngoba sokusho wena. Ngadalela ukuhlupheka and uzohlupheka ngempela. Athi umuntu esebenze nomsebenzi enendlu athi uyahlupheka. Athi nike lo ngenamsebenzi ongenandlu. Ngisho ukuthi siwagada amazwi aphuma emlonyeni wethu. Nezingane zethu uma zibheda ungathi ayife, angabe ngcono beyafa. Izofa ngempela bese uyakhala bese sithi no jabula gida, ayithi ibambe ngokuyiko. Wathi akafe sakuzwa mos. Sikhuluma uNkulunkulu uyazisa, bakhulume bebodwa la kanti uNkulunkulu uyezwa. Lithi-ke iBhayibheli-ke uma ngizofunda la, uma sebekwenzile lokho kwaba khona indoda ewu-Akhani, seziwile izindonga barawunda zawo izindonga. Kwaba khona indoda ewu-Akhani yasisisuka yona isithatha leli siliva naleli golide, yathatha nengubo enhle yahamba yokuthukusa. Lithi iBhayibheli basuka-ke kwaba into enhle, bezwakala, baqedile. Nizosifundela kwesale ngizowasho nje amavesi ngizama ukubamba isikhathi.
Lithi iBhayibheli-ke uma sebekwenzile konke bahlala, kwakhona umuzi omncane kwathiwa yi-Ai owafuna bawuhlasele. Bathi hhayi, singaphumi sonke, kuphuma abantu abangaki? Abawu-30 kuphela. Angisakhumbuli, not 30. Yilaba abafa abawu-30. Bathi akuphume nje abambalwa baye khona. Lithe iBhayibheli lithi baya khona-ke, wathi mncane lo muzi, singaphumi sonke. Yabona umuntu umedle isono sokhona nesono uba ne-pride, angafuni ukulalela izwi lenkosi. uNkulunkulu wethe bonke abaphatha izikhali ufuna baphume kungeyimpi, noma kuyimuzi omncane noma umkhulu ufuna baphume bonke. Usathane usengenile ukuthi hayi ngifuna ubaqeda kahle, ngoba ngenzele lokuyana, sengifuna bobone uNkulunkulu. Bathathile ngale, sengifuna boneke futhi manje bangaphumi bonke. Lithi bathi uma behlasela i-Ai, lithi bababulala, kwafa abantu abayi-30. Wakhala uJoshua uma bebuya, walala phansi uJoshua wathi kwenze njani? Izitha zethu zojabula kuthiwa sibalekile emva kwazo, ngizwakala. Wathelele lapho elele ngesisu, ngikhulume ngithi wayelele ekhala kuNkulunkulu, wathi uNkulunkulu ungabhabhalali ngesisu la. Indaba ikile, kukhona isono la igama. Vuka wena ubahlole labantu, awuzohlolelwa yimina. Hlola laba bantu bokuthi akekho yini wenza. So u-Israyeli wonile, u-Israyeli wenza isono. Israyeli akasophinda akwazi ukuma phambi kwezitha zakho, uyohlolwa right through. Kuba baphule isivumelwano samsamo. Lithi iBhayibheli wabahlola bonke izindlu ngezindlu, kuthe ekugcineni wafika endlini la kwazala khona uLokhuzla, u-Akhani. Bangena kuleyo ndlu yakwabo, base behamba base bembamba. Wase yavuma u-Akhani ukuthi impela yimi engenze lento, engithathe lento ngayithukusa ngayifihla. Ngamagama yimi engiphule isivumelwano saNkulunkulu, ngangilisa amanzi ngomsele ukuthi u-Israyeli ahlulwe, kuyezwakala. Ngamagama izinto esizenzayo kwakuyisono esithi-ke base bethathwa yonke iy'ngane zakhe nayo ukuthi babulawa bonke kwenziwa inqwaba, kuyezwakala, ngesono sika-Akhani. iBhayibheli maliveza lesono lithi sabamba u-Akhani, lithi isono esenza ukuthi bafe, lize lithi abasoze baphumelela phambi kwezitha zabo. Ake sifundeke. Funda Joshua 6:17 and 19. Umuzi uyakwahlukanisela uJehova, wona nakho konke okukuwo. uRahabi isifebe kuphela uyakusinda, yena nabo bonke abakuwo endlini, ngokuba wazithukusa izithunywa esazithumayo. Kodwa zigcineni nina kukho okuqalekisiweyo. Funa lapho senikuqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo, nilenze ikamu libe eliqalekisiweyo, nilihluphe. Kuyezwakala. Angicela ungifundele baba umlotshwa, ikakhulukazi uverse 18 English. But as for you, keep yourselves away from the things under the earth, which are to be destroyed, so that you do not convert them, and take some of the things under the earth for the personal gain, and put the earth of Israel under the earth, doomed to destruction and great disaster upon you. Ithi lezi zinto eziqalekisiwe mani izithatha nizokwenza, nithatha u-Israyeli kwenzeke lento ofuna kwenzeke lezi zinto under destruction, akasoze aze anjani aphumelele. Ithi ningazithinti. Bese lithi kepha lonke isiliva negolide nezitsha zethusi nezensimbi kungcwele kuJehova, kuyakungena endlini yencebo kaJehova. Verse 24 ku-7:24. No, sorry. U-24 khona la. Lithi bawushisa umuzi ngomlilo, nakho konke okukuwo, isiliva kuphela negolide nezitsha zethusi nezensimbi, bakufaka endlini yencebo, endlini kaJehova. U-25 bese-ke noRahabi benze njani? Wagcinwa. Benza lento kwafuna bayenze, kuyezwakala. Naku sebebreak-ke sokungena isono, chapter 7. Chapter 7 verse 1-5. Kepha abantwana ba-Israyeli beqa ngokuqalekisiweyo lokhu Kakhami, kaZibidi, kaZera owesizwe sakwaJuda
ethatha kukho kuqalekisiweyo intukuthelo kaJehova yabavuthela abantwana bakaIsrayeli. uJoshua wathumela amadoda asuka eJerikho aye egcekeni, noma ngayiyeka le ngifuna ufunda u-5. Amadoda ase-Ayi abulala abantu abangama-36 abaxosha esuka phambi kwesango aze afike eShebarini, ababulala emthambekeni. Inhliziyo zabantu zaphela amandla, zaba njengamanzi. Verse 10. uJehova wathi kuJoshua, sukuma, uweleni kanje ngobuso bakho na? U-Israyeli wonile, yebo. Beqile isivumelwano sami engabayala ngaso, yebo. Bathathile nakukho okuqalekisiweyo, futhi bebile. Baqambile amanga, bakubeka kweyabo impahla. Yabona kuthiwa u-Israyeli kanti umuntu oyi-1. Ngakho-ke abantwana ba-Israyeli abanakuma phambi kwezitha zabo, bayakufulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisiwe. Angisayikuba nani uma ningachithi okuqalisiweyo phakathi kwenu. Uthi uNkulunkulu, njengoba lento niyenzile, nawe amakhono okwenzile ongafanele ukwenza, uNkulunkulu ngeke saba nawe. Noma wathi uma usindiswa wathi ngoba nawe noma kuphi la uyakhona. Ngoba uma uzinikele uNkulunkulu, akukho demoni elingaqhamuka lisihlukanise noNkulunkulu, wena ongahlukanisa kuphela. Ngizwakala? Yiloko esithi i-self-imposed curses. Ngizwakala? Uthathe wena, njengo-Israyeli ayikho isizwe sasingamhlula u-Israyeli uma ehamba ngomyalo kaNkulunkulu. Kodwa ngokweqa umyalo kaNkulunkulu ziqalekisa yena. Sizwana? Qalisa bani? Yena. Ngayo amagama ufuna siqaphele ukuthi senzani. Into ebalulekile, uyazi uma uwele esonweni, mususifihle isono sakho, siveze. Ngizwakala? Ukuthi sikubonile asikubonanga akusho next. Ayikho into ebuhlungu ivamise ukwenzeka la kulaba abaworshiphayo. Kuzobe ngathi-ke amagenzi abantu besifazane ngoba namadoda anjalo, kodwa awabonakali amadoda uma ebhemisile. Ngizwakala? Awanjani? Abonakala uma ebhemile wona. Kodwa intombazane ingabhema namhlanje kutholakale ukuthi nje ebhemisile. Kuzoqhubeka kuphela inyanga, ithi iyabheka ibona ingafiki emfuleni, iyithulele nje. Phinde kuphela inyanga yesibili, iyaqhubeka iyaworshipha la. Lo moya waye okhona laphana uNkulunkulu usawuvimbile kancane ukuthi ungehleli ebandleni, ngoba usalive njani iphenduka. Hayi, iqhubeke intombazane. Angazi basobeqhwa isibili ngabasitha bacanga ukuthi basuke bequnjelwe yini ukuthi bazophuza ino babhodle isisu sinciphe. No. Kwalesi esibophile isisaqhubeka. Sothi uma sesibonakala sebemsolo mabathi woza la. Hawu, sekhala isililo esikhulu kabi. Khanesho ukuthi wonile. Bezwakala? Kodwa lo moya ufakile, sofake yonke le ndawo. Bona izinto asahambe kahle ebandleni, yonke into nabantu sebeyakhuluma la ngayo isonto leli intombazane lapha nikhulele bezwakala? Kanti ma wonile, bezwakala? Nabafana ma wenzekele wenzani wabhema ngaphandle. Musuzulinda ukuthi uthi uyaworshipha la kungene seyaba khona ingane. Bezwakala? Noma kungena intombazane bathi bayithatha bayibeka lapha ivele iqonde nje straight. Bathi ayihlala ngapha ivele iqonde. Isiqhubile isisu so. Ifake nayo ingubo abathini uveze isibhono. Ithe ngifuna sisamba sibone kahle. Ize nje ize bathi bayivimba laba ama-asathi achawungayo ivele ize straight ize ifike ihlale la. Uyoworshipha la ujula kube manje babona uwe phansi. Uqala ukubona ingena kodwa kwangathi ngiyamfanisa lo yana. Babona kushintsha ishuni nakwena ngathi liyaphunyuka iculu. Kezwakala? Uma kuyi-organ kwangathi amabhathini ayahlelela. Kezwakala? Abeshe bathi kwenze njani? Babona ushayeka phansi. Bathi abantu kwenze njani? Bathi hayi, sibona mangena le ntombazane engene laphana ikhulele, sabona eyibheka so, sabona ne-organ ingasashaye kahle, sabona equleka. Bentombazane cha, ngize kuwe mfowethu, hayi ukuthi sixabene. Ngibona usunyamalele, awusangivakasheli. Kufanele phela ngithole izinto kuyakwazi ukuklinisa ngithole umntwana. Omunye ahlaleke athi uzokulinda. Kezwakala? Uyongena esemthwele umntwana eze naye. Athi ngizocela amakhimbisa umntwana nami.
leyo nto ikhubaza impilo yakhe, ikhubaza forever, ikhubazela impilo yami ibandla. Isono siyavunywa ngoba senziwa ubani? Nguwe. Mase sifunda-ke uverse 13, suka ungcwelisa abantu uthi zingcweliseleni ngomuso ukuba uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli usho kanje uthi, kukhona okuqalekisiwe phakathi kwakho, u-Israyeli akanakuma phambi kwezitha zakhe, ningakakususi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. uNkulunkulu uyasigarantela ukuthi uma ungasivumi isono sakho, ungakushintshi nalokho, ngeke ukwazi ukuma. Kodwa uma ukususa uyathembisa ukuthi uzoba kanye nawe. Sizwana bazalwane, sifunde uverse 20. U-Akhane wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ngenza ukuthi nokuthi. Ngabona empangweni ingubo enhle yaseShinayari namashekeli angama200 esiliva nesigaxa segolide esinesisindo esingamashekeli angama50. Ngakufisa, ngakuthatha, bheka kuthukisiwe emhlabathini phakathi kwethende lami nesiliva liphansi kwakho. Verse 24, uJoshua nabo bonke abakwa-Israyeli benaye bamthatha u-Akhani indodana kaZera nesiliva negolide, nesiliva nengubo nesigaxa segolide namadodana akhe namadodakazi nezinkabi zakhe nezimbongolo zakhe nezimvu zakhe nethende lakhe nakho konke anakho, bakukhuphulela esigodini sase-Akori. uJoshua wathi, usihlupheleni na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Bonke abaZizwe bamkhanda ngamatshe, bashisa ngomlilo, babakhanda ngamatshe. uJoshua akasakuthi ngoba selitholakele leli aliseseke ngoba nako alibuyi, wathi nalo saqalekisiwe nawe usuyafa kanye nalo. Yiloo nto-ke yenzakalo ngesono esisodwa ulahlekelwe kuzo zonke izinto, kubuya sivuma. Ngithi izinto ezimpilo yethu singamakholwa sisindisiwe senza konke, unrepented sin. Mawazi ukuthi wonile musudinga ukuthi ubanjwe ngoba indaba ingobani? Ingawe. Wazizela wena lesontweni bekushumayezile, wazamukelela wena uJesu. Ngakho uma isimo sakho singalungi, ulungisa indaba yakho bani na? Bothwani lungisa indaba yakho bani? Lungisa indaba yakho noJesu. Into zakho zizoqhubeka kahle. Iyona-ke into eyenza siphile impilo size simdeni ukuthi uNkulunkulu akasebenzi, kanti yithi esimbophe izandla zenyawo ngesono esingavunyiwe. Nizwe kahle, ngesono sinjani? iBhayibheli alisho ukuthi thina si-immune to sin, kuyezwakala. Kuyenzeka kuyezwakala, uSathane umile la ngaphandle, amasosha amabi, amasosha angabazalwane, elithi mali iwile baliqedele. Kuyezwakala. Ngiyakithi mina uma ngabe uwile njengokukhulelwa nokukhuleliswa, sono kukhulunywe, kuyezwakala. Akwazi umfundisi, bakwazi nomama kukhulunywe. Khona bazothi uma bekhuluma abantu ngaphandle bethi, hawu, yazi abantu bayakwazi ukukhuluma etekisini. Bathi kunesonto elilaphana kuthiwa i-Anointing. Bathini? Yini ngabe lesonto elilaphana? Lena abafana badlala nje kakhulu, badlala emasomeni kamnandi kanjani? Leli elilaphana uma uyabona laphana nje emawutashini. Bathi leyo kuthiwa i-ACC. Bathi hey. Khona intombazane yakhona ehlabelele noma khona umfana wakhona, phela umethesile laphana isisi basimokusekhona. Ufuna bayazi ukuthi ukhonza khona. Ufuna ukuthi hayi siyakwazi lokho. Siyamkhulekisa. Usivumile isono sakhe sinjani? Siyamkhulekisa. Ngoba uthi uJesu uma wena kukhona umuntu ongenasona akathatha amatshe ashaye lo. Niyazi lo ndaba iqala kuphi? Azafike lapho uJesu. Labantu ababehamba beyobamba lo muntu wesifazane. Kwangamba lo muntu wesifazane. Kwangamashela akhe wonke. Wafike lokuqala langena. Wafike lesibili lathola ukukhona phakathi la shaya iphepha. Lamlinda athi ngifuna zaphuma. Thema isehle bafike lesithathu. Lathi meleni bathi sokhona usekhona osenzoko osephambili. Bathi sihlale sonke. Bahlala bonke. Bathe sebehleli. Makusa ithe uyaphuma lo bamiyeke indoda babamba lesifana basibamba ukojini naleya ndoda. Bahamba naye. Sekufuna ukuthi uJesu.
babefika kuJesu bathi lasimbamba uqotsheni nomfazi uthiwani umthetho kaMose uthi umuntu wenze so ukhandwa ngamatshe. uJesu sethi-ke ongenaso isono enzani akamkhande ngamatshe. Kodwa uJesu into ayikhuluma lapho wayekhombisa ukuthi lento abayenzayo kwabona is wrong, ngoba lesikhathi bemi lapha abafazi babo bebeshiye nobani. Okwesibili lithi umuntu wokuqala, ufakazi wokuqala, the first witness, kwafuneka kube indoda yakhe. Lithi nje indoda yakhe iyona ofuna imthathe imbambe oqotsheni imuse phambi kwamalunga, ithi lo umkami ngimbambe njani oqotsheni, bese kube yiyo ezothatha itshe lokuqala ishaye yena. Manje bona bayiphambanisa yonke ngezwakala zigebengu, yabona into ukuthi babeshaya iCrep manje bathi sizomlungisa, kunokuthi-ke atholwe ilo phela nathi simfuna ngcono simluze sonke. Siyavuna isono bazalwane, senjani? Akekho ozobukela phansi ukuthi wena uwile, yini kuyaliwa la. Usathane ukhama ngazo zonke izindlela. Thina funa sibambane simvalele ngezwakala. Momona umzalwane engahambi kahle lithi mzameni nini namandla, nimqinise ngezwakala, kodwa niziqaphele nani ningaweli esonweni sakhe. Okwesibili, isikhathi sami sesengigijimela, isikhathi sengiqedile njalo. Okwesibili into enza lokho ama-covenant esiwenza namandla obumnyama ngezwakala, esiwenza namadimoni. Asithathe nalo ivesi, sengizogijima manje. Ivesi lapha noHezekiel chapter 14 evesini ka-1 to 5 leni yazisho kuphela ngezwakala, iyafundeka. Yilokho engiyithandayo intshumayelo ethatheni lidala ukuthi uyakwazi ukuthi umuntu afike ekhaya ayilandele kahle indaba ngezwakala, ayilandele ayifunde. Shakuba iBhayibheli akulona incwadi yamavesi ngezwakala, incwadi ehlangene ukuze yenze sense. Chapter 14 verse 1, 5, 6 and 8 and 14. 1 to 5. Kwafika kimi amadodana namalungu aYisrayeli ahlala phansi phambi kwami. Izwi kaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, lawa madoda angenisile izithombe zawo ezinhlizweni zawo, hayi emakhaya, ezinhlizweni zawo, ngoba into iqala enhlizweni iyogcina isibonakala ngaphandle. Abeka isikhubekiso sokona kwawo phambi kobuso bawo. Impela ngiyakubuzwa yini yiwo na? Cha, ngalokho khuluma kuwona uthi kuwo, isho kanje inkosi uJehova ethi, yilona lo muntu akazele ongenisa izithombe zakhe enhliziyweni yakhe, abeke isikhubekiso sokona kwakhe phambi kobuso bakhe, eze kumprofethi, mina Jehova ngiyakumphendula ngobuningi bezithombe zakhe. Verse 5. Ukuze nibambe indlu yakwa-Israyeli ngenhliziyo yabo, ngokuba bonke bazahlukanisile nami ngezithombe zabo. 6. Ngakho-ke isho kubo ukuthi, isho kuyo indlu ka-Israyeli uthi, isho kanje inkosi uJehova ithi, phendukani nibuye ezithombeni zenu, nifulathele zonke izinengiso zenu. Verse 8. Ngibhekisile ubuso bami bumelene nalowo muntu, ngimbheke abe isibonakaliso nesaga, ngimnqume asuke phakathi kwabantu bami, nazi ukuthi nginguJehova. Uthi uNkulunkulu uyokwenza into enzima ngaphezu kwalowo muntu. Verse 14. Noma ebekhona phakathi kwalo lawa madoda amathathu, oNowa noDanyeli noJobe, wona ayeyakuphula imiphefumulo yayo kuphela ngokulunga kwawo, isho inkosi. Lapha uNkulunkulu uthi laba abantu ngokona kwabo, ngendlela abone ngayo kwezwakala, noma ngaqhamuka amadoda amathathu, uthi ubani? uDanyeli nobani? noNowa nobani? noJobe. Uthi noma bebenga-intercede babathandazele, bengeke ngizwe ngibezwelela abantu ngemkhuba yabo, ngecovenant abayivile, bathatha iy'thombe basifaka kubo, bakhonza zona bayeka mina. Uthi ngibalahlile ngisabafuni, into zabasoze zaze zalunga ngezwakala.
uthi noma bengalanda labantu ukuthi babakhulekele ngizwakala bizomama bomthandazo bazo uthi ngeke ngibeshwe kodwa lamadoda ngozwa kuphela okuqondene nawo ngizwakala ake sibheke uNoah masifunda Genesis chapter 1 chapter 6 evesini lika 1 to 8 sithola lapha ku8 lithi uNoah wathola umusa kuNkulunkulu wathola yini umusa kuNkulunkulu umezo ochitha yini izwe lonke uNkulunkulu wozamcolo lithi yena wathola yini umusa lithi ke ngomusa labantu ngeke banike umusa kodwa yena uma ezikhulekela noma ngabe wenzeni yena ngomnikeza yini umusa kodwa umusa wakhe I will never extended kulaba bantu hayi ngoba ubuso bakhe ngafuna hayi ngoba ngamuzwa yena kodwa ngenxa yalabantu bazidayisile khona inkosi elithi ke yanquma enhlizweni yayithi yakhe inkosi angisazi noma abantu uManase lithi ayikho inkosi yake abakhona Israel eyazidayisa ekwenzeni ukuba he sold himself to do evil ngizwakala khona abantu abazinikelayo ukuthi benze yini ububi kodwa babe betheni bethi bakholwa bafuna ukwenzani bakhonza uNkulunkulu bese siya kuDaniel chapter 1 verse 1 to 8 and 9 u9 usho nayo ithi wathola abantu uDaniela ini umusa ithi ngomusa uDaniel athela igrace yayingamsiza yena ngizwakala njoba yamsiza vele ngizwakala uNoah waphuma emkhunjeni uDaniela wakwazi ukusinda kuphi emphandweni engonyama ithi lo musa ungasiza yena kodwa not laba bantu bese ogcina kuba uJobe Jobe 1:1 ithi akekho umuntu utshela ukuthi akekho umuntu oqotho emhlabeni njengoba Jobe integrity kaJobe uthi nge-integrity kaJobe ingasiza yena kodwa not kulaba bantu ngibalahlile khona abantu uNkulunkulu anjalo athi yabona noma bangakhulelwa kangakanani laba bantu kunama covenant abawenzile ababambile bangaphumeleli izimpilo zabo zonke inkosi imbusise into ebalekile yinye kuphela ukuthi number 1 empilweni yakhe into zakho mawuzibona singahambi kahle hayi nokuthi uzibona zingahambi kahle kuthi into zakho zikhambele kahle musu wakhela phezulu kwamabibi lamabibi esikhuluma ngawo la independent sin nokwenza government nani nezithixo ngakho besicheka ukuthi into zakhe azami awukho phakathi kwalabantu okhunywa ngabo asikho isona esikhona kuwena akukho la ukhanda icovenant namandla bomnyama kuyashelela uthola ukuthi uhamba into ezinzima kudidekile abantu bathi awubheke ngelinyisho uthi abangibona bazona ngisheshele ngezelo kwezwakala uthi usukwenzile lokho zibe wesi kakhulu izinto zakho kanti usifake wena ngeke uzuluke ngaphandle ukuthi njalo uphenduke isange likhona imbazalana ukuphenduka ubuyele emuva uzithathe khona ijele likhona lapha empangeni niyalazi igama lalo kuthiwa yini angizwa bazalwane anginizwa khona bangakakhulumi ngizokhomba mawungakhulumi iqala kabusha nawe ungaqala kabusha laphana kuneboshwa laphana ezineminyaka bezwakala kodwa akuthiwa zinikeza ishensi yokuqala kanjani kabusha nawe uNkulunkulu kunezishensi yokuqala kanjani kabusha inkosi yomsimbusisi